Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If it's saying thank you for love and support, I appreciate you. Uthando nesithembu kanye nezingane ezisithembu esencane lengane ama-TV shows engicabanga ukuthi ngizokwazi ukukhuluma ngayo kodwa isencane lengane ishow engayithandi izongena nje ngoba kunento esifuna ukuthi siyithole kuyisencane lengane. Lana-ke kuthando nesithembu sikhuluma ngoMayeni noBaba uMseleku. Ngicabanga ukuthi this season sizokhuluma kakhulu ngoMayeni noBaba uMseleku because phakathi kaMayeni noBaba uMseleku iningi into esikwazi ukuyikhuluma uma kuba unkosikazi oba nejeni eba different kunalamakhosikazi because uthando nesithembu kufana nokuthi nje baphinda into eyodwa ngendlela mhlawumbe ehlukile yokuyibeka kodwa nje into eyodwa mhlawumbe kwelami side ngibuka into eyodwa. So uma kuba nonkosikazi oba nendawo ehlukayo kule setup yabo yesithembu because unkosikazi lo okuyi-healing process oshare isitori sakhe bendawonye banejeni engafani. Nakho kodwa mina ngazi noma mhlambe yingoba uluncane ulazi lokuthi phela mawudinga usizo kufanele ucela usizo kuqala ukuze usizakale. Ukufanele kubonakala ukuthi udinga usizo like ukukhala akuyona inkinga. Ukukhala futhi kunormal ukuze kwazi ukuthi ukhalelane. Lana kune-comment ethi uMayeni in denial ngokuthi alindele ukuthi if egula uMseleku ebekudeny. Angikho sure-ke ukuthi yiphi episode la uMayeni akhulume khona ngokuthi kwakugula yena. Le ngiyibonile iphathelene nengane. Makuphathelene nengane ngisamile entweni eyodwa. Iposition yokuba umama yokuba ubaba ayikho indawo yokuthi in and out, a permanent position. Lapha yena u-applyile, waqualifya, waqashwa ukhona forever kuleya position. Noma iphela igaba ishintshe ingane maseyikhulile kodwa nje la ingane idinga khona umama awuphumi, la idinga khona ubaba awuphumi. Sekuyoba uwe-ke mzali owenzayo ukuthi wenza kanjani ubhalansise ukuthi ukuba khona kwakho empilweni yengane kubonakala kanjani kuyona because kubaluleke kakhulu kwingane yakho kunathi. Laphayana-ke besikhuluma nge-father figure kwasho ukuthi-ke uma ukhuluma inkulumo iyayo eceleni ngesinye isikhathi kujwayelekile-ke vele sibaningi sibuka into eyodwa sihlaziye ngendlela engafani. Kodwa uma uMayeni ecela usizo kwi-father figure ucela kumnikazi umkhumbuza ngeposition yakhe and uhusband wakhe uyena futhi ubaba lezi ngane anazo. Uma kukhona la isindwa khona because iy'ngane zi-demanding ukhuluma nobaba wazo iy'ngane. Aphinde futhi ubaba wazo iy'ngane atshele thina masimlalela ku-TV ethi phela mawubhebi esekhuluma ngobhebi mama. Angithi into ayichazayo ubaba wey'ngane kuMseleku uthi yena indlela abuka ngayo ubhebi mama kufanele bebe nento yokuthi bafunza iy'ngane obaba bangazona ezabo. Kahle kahle iy'ngane lezi ezitholakala ngaphandle komshado mawufika nayo emshadweni uyayicelela. Ubaba uMseleku usho njalo ukuthi kahle kahle kuba i-character yakhe emshadweni eyenza ukuthi ingane yakhe oluyithole ngaphandle igcine isingena. Lana ngasikhulumi ngengane efike nomama wayo, sikhuluma ngobaba walengane ukuthi-ke noma isithembu isakhe ivision yakhe inde mhlawumbe ivision yakhe ibeka amakhosikazi awu-100 kodwa kuney'ngane ezakhiwayo ezinomqondo okhulayo futhi kwakhiwa umuntu kusasa ozoba yinto ethile. Ngesikhathi kuba khona into ebonakalayo ukuthi lana khona umuntu ongekho ubaba akasondele. Okungidinayo-ke ukuthi le nto ayisiyo i-debate indaba yokuthi ubaba akabe present because kufanele kube njalo. Laba ababalekayo ngaphandle baze bayiswe ezinkantolo because kuthiwa wena ubaba lengane yenza iqiniso ukuthi ufike la lento uyenze kube ngathi inganekwane sibe singaxoxa inganekwane like ayikho ngawe ingengane ukuthi yes wena mawayo uzo-understand ukuthi phela ubaba la ekhaya uyena i-provider wenza zonke izinto
Kodwa-ke khona ingane izinto engaziboni nedinga ukuzibona, ubukhona bukababa. Uma isiqhubeka-ke le nto ngithi kuwe umnini sishiya uMpumelelo because umnini yona ngane yababa uMseleku futhi yomfana. Umnini angeke etshelwe umuntu okude naye ukuthi ukubaluleka komshado kuyinto enjani. Uzokubona ngoma wakhe nobaba wakhe because iy'ngane zifunda lento ephambi kwayo. Yingakho ingane ethunywa inhlamba uma uyilandela ufike uthole ukuthi inhlamba iphumaphi. Asingene-ke kule nto bengizoyibuza-ke kule video izonqamuka. Kurongi-ke ngokwakho ngoba ngiyabuza lo in denial wakho uze siwukhwalifaye sonke ukuthi uthi wena uMayeni ukhompleyina ngokuthi mayegula uMseleku akekho. Kanti othathe uMayeni walisondeza eduze yoba uMseleku. Ofuna isithembu uMseleku. Nakomunye unkosikazi uma kwenzeka egula, i-emergency le kuMseleku ukuthi akayi-athende manje le nto. Sikhona isithembu singekho or isithembu sabo sime kanjani because amanye amakhosikazi nabo banezinto zabo ezenzakalayo. Leyo expectation vele yinto ayilindele ku-husband. Ngoba nokuhlanganiswa uhlanganiswe no-husband kuqala before ihlanganiswa namakhosikazi. So kurongi kuphi kuwe ngey'ndlela ozwa ngayo uma ukuthi uthi yena ngesikhathi egula or uma zikhona izimo ey'njalo u-husband akekho eduze and u-expect ukuthi abe khona. Ngoba kuzoba unfair ukuthi mhlampe athi ulindele uMangwabe ekubeni uMangwabe unezinto zakhe naye zendlu yakhe. Kodwa manje ongakwazi ukwenza i-sacrifice or ongakwazi ukuthi enze amakhosikazi e-understand ukuthi manje kunesimo esiphuthukayo u-husband. Ongakwazi uku-compromise u-husband. Ngoba manje besizokuthatha ngenye indlela mayizothi ngaba nesimo esinjena uMangwabe wanganaka. uMangwabe uwunkosikazi njengaye kodwa u-husband because yikhaya lakhe leli, izindlu zakhe zonke lezi. Fanele azi ukuthi indlu enje nenje nenje kwenzakalani. Kodwa akuyazi ukuthi yini because mina angazi noma nithanda ukushilda obaba, nithanda ukushilda omalume, nithanda uku-correct izimo ezingekho, nithanda ukwenza izinto ezingekho noma zibe nomani. Uma ungabheka angiyiboni i-episode la uMayeni-ke akhomplayina ngokuthi kwakugula yena uMseleku engekho. Kodwa ngoba uMayeni-ke wakhuluma ngengane eyagula, wakhuluma ngendaba ye-support. Ngivele ngahamba kuThando Nesithembu ngabuyela emuva ngayobuka bonke amakhosikazi enendaba ethinta udokotela. Ngabuka ukuthi uMseleku ubekuphi. Yazi sengitshela ukuthi ubekuphi ngoba ikhamera ayimtholanga. Shuthi wayehleli emotweni ngaphandle. U-camera operator washutha unkosikazi or washutha laba ababonana nodokotela. Wakhohlwa ukuthi njengoba kuyi-TV show noMseleku ohleli emotweni akamshuthe ukuze sizobona ukuthi ubekhona. Ukuze manje mase sikhuluma ngale nto ukuthi yena u-supportive ngazo zonke iy'ndlela singakhohlwa ukuthi nakodokotela uma amakhosikazi akhe enezimo ey'njalo usuke ekhona. Ungangenzi ukuthi ngi-understand isithembu, ngenze ngi-understand into ekhona ukuthi lena yokuthi mayegula ulindele ku-husband ukuthi abe seduze because umuntu vele omlethe eduze uyena u-husband. Ngesinye isikhathi amakhosikazi awazukuba available ukusiza kwezinye izinto because nabo banempilo yabo and abanye banemisebenzi edemanding. Okungenzeka ngempela ukuthi omunye unkosikazi agule kabi kanti omunye akakwazi ngesimo semsebenzi. Omunye uthole ukuthi usebhukhiwe imali usekhokheliwe akakwazi ukukhansela ukuya endaweni la okudingeka ukuthi abe khona. Kodwa husband because indawo yakhe yokuba u-husband ayi-expire noma yini engakwazi ukukhansela ezinye izinto zimo because unkosikazi uyamdinga ngaleso sikhathi. Mhlampe i-emergency yini? Besikhulume nge-father figure kwaba khona omunye othi cha ayikho into ayikho into esikhuluma. Into engiyaziyo ubaba wey'ngane zikaMayeni ubaba uMseleku. Noma yini engabe iphukile noma ngabe incane noma ngabe inkulu
noma ngabe wena uyibona into engathi isho ethintelene ney'ngane, kuyofanele ukuthi naye ayazi njengoba uMayeni eyazi. Kulenye i-episode la uMayeni ekhuluma noMseleku noMpumelelo bobathathu, ekhuluma ngokuthi kule zinto enizenza zingaqondile because uMayeni akakufihli ukuthi izinto uMpumelelo azenzayo uyifunda kubaba wakhe. So ngesikhathi uMpumelelo enza izinto kuba khona ama-results, owehla enyuka esibhedlela uMayeni. Angizange ngimuzwe uMseleku eyiphikisa le nto ethi phela wathi nje okubi-ke ukuthi uMpumelelo uma eqhubeke ey'phatha ngale ndlela ay'phatha ngayo, abe nokuthi phela ubaba wakhe ukhona la eduze kwakhe, uzophinde akhulele esenye ingane. And mase kukhona abantwana babaningi oye esibhedlela because ingane encane iba ntekenteke. Sizoba khona isikhathi sokuthi ngiwa kudokotela uMayeni owazi leyo nto and wayekhuluma nobaba uMseleku ekhona. Angimzwanga eyiphikisa, angimzwanga sethi hhayi uMayeni ngikhuluma kabi ebantwini. So ngeke ngilinde-ke ukuthi ngesinye isikhathi uMayeni uzoyisho into athule ayilalele angayiphikisi. Mase kuthi ngesikhathi esekhuluma lesi expose yena namakhosikazi akhe abe defensive, mase ngizothi namhlanje-ke shuthi uMayeni umkhuluma kabi, cha ngizoqhubeka ngimlalele. Kodwa bese ngibuza-ke kule ye-expectation because ukulindela futhi noma yimuphi unkosikazi, hhayi kuMayeni kuphela, uma efika isimo sokungaphatheki, ngicabanga ukuthi first person u-husband behlala naye-ke futhi. Mase kuba hlampe amanye amakhosikazi aseyazi elandela, imindeni yabo-ke siyazi elandela because onke la makhosikazi anempilo eqhubekayo. Ngeke size sithi sisona uMacele ukuthi hayi bo uMacele, u-husband because phela uye azomtshela kuqala ukuthi angizizwa kahle. Uye futhi owazi kuqala before bazi bonke abantu. Manje wena yini uzothi u-in denial uma ekhuluma ngaleyo nto? Because manje if wayikhuluma ku-TV or wayikhuluma kwi-episode ukuthi kwazeke ukuthi senze njani ngoba kune-system. Mina into engiyithanda ngoMayeni we-guys, ubeka iqiniso. Noma phela leli qiniso alibekayo kuyimpilo yakhe, kodwa nomunye khona into ayifundayo because kukhona into ethi ibe glamorous, abanye bebambeke laphana ekubeni glamorous kwento, kanti ziyakhala ngemuva. Uyayibona isimo esinjalo ukuthi abantu bekwazi ukuhlobisa, ziningi izinto ey'njalo. Kube khona-ke abantu abakwazi ukuphuma eceleni besinikeze nje i-reality yalento ukuthi kahle kahle u-1, 2 no-3 ula. And ngeke ngithi lowo muntu unreal ngesinye isizathu because ngimbone ekhala sengizothi hawu yena-ke Nkosi yami. Cha, yileli qiniso lempilo akuyona. And mayebeka into step by step, at least udila nento vela kuyo, ukunalona ofuna inganekwane ekude le eshe ngaphakathi because bakhona abantu uyasha. Kodwa manje ngesizathu sokuthi abantu bazothini ukwenzakalani, uncamela ukuthi akayikhave up, ayimekaphe, ayiswenkise, aswenkise lento engekho right. Ngesikhathi ukuthi into engekho right kona egazini ngixoxele into engayona inendlela yokuyiveza. Yingakho nje kuzothiwa ayi mina ungiphatha ngendlela ehlukile. Indlela ehlukile vele ingabi khona la kulama-episode esiwabonayo. Umehluko kube ukuthi lo omunye unkosikazi ukuvezile ukuthi kahle kahle nansi inkinga. Mase ku-husband uyasaba ukuthi ngesikhathi lo nkosikazi ekhuluma kakhulu uveza ubunjalo bakhe. Ngesikhathi eveza ubunjalo bakhe uzozama indlela zokuthi ambelittle phakathi kwethu ukuze thina sicabanga ukuthi lo nkosikazi ucabanga kancane, kanti sesiyizwile indaba ukuthi oh actually le nto yona ikhona kodwa ayisinjengoba siyibuka. Ayisinjengoba nje siyibuka. Kwavele-ke kwasekuqaleni kwasemandulo kwavele ababeyifakile masizwa nabo babeza ne-solution. Yayivele ingazile ngokuthula indaba yakhona.
Kodwa babethi balungisa inkinga. Kwaba ukuthi inkinga le ilungiswa ngenkinga uma ngizwa ukuthi isithembu sangena kanjani kuqala. Uyibambisise into engisho ngithi uma ngizwa ngisho mina, angikhulumi ngolwazi olunye engingalazi ngoba mase ngilutholile lolo lwazi olunye sengiyobe sengikhuluma ngaso. Kodwa uma ngibuka kwasekuqaleni kwakuvele kusolvwa inkinga ngenye inkinga.